Wayincenga inhliziyo yakho ingibekezelela noma nginamaphutha. Wayincenga inhliziyo yakho ingibekezelela noma nginamaphutha. Amaphutha ndoda lawo nami ngihlushwa-ke kumsebenzi. Amaphutha wedala amaphutha ndoda lawo nami ngihlushwa-ke kumsebenzi. Amaphutha isimo samadoda singivumeli. Isimo samadoda singivumeli. Isimo samadoda singivumeli. Ngiyathanda kodwa ngihlushwa-ke kumsebenzi. Ngiyathanda wedaliwa. Ngiyathanda kodwa ngihlushwa-ke kumsebenzi. Ngiyathanda ngithi ngicela-ke ungithembise uthi sofa silahlane. Bengicela-ke ungithembise uthi sofa silahlane. Ngicela ukubingelela nguGamgam Wasithole eLenge endaweni yaseMnambithi esizweni saSithole esigodini sakithi kwaGiba. La sizokwethula umsebenzi wethu njengoba ngishilo ngathi abaselenge. Sizokwethula futhi umsebenzi esiyibiza ngawo ngokuthi sabaselenge futhi nakhona kulo msebenzi loyo. Ngicabanga ukuthi unengoma ezimnandi kakhulu. Ngicabanga ukuthi zingamukeleka kubantu. Ingakho sincamela ukuthi mhlambe umsebenzi wethu masukhipha mhlambe uzomukeleka. Sikholelwe kulokho. Besicela ukuthi mhlambe abantu ake besilalele noma besimukele abantu ababathengi bomculo kwaMaskandi ngoba umculo esiwudlalayo uMaskandi. Unengoma ezimnandi ke esisebenze sobathathu njengoba sihleli la. Siyadlala iginge futhi ngokuhlukana kwethu kuyo lo msebenzi lo. Siphinde sihlabelele futhi kuyo lo msebenzi esiwenzile la. Engathi muhle kakhulu ke ngoba ngokwenkolelo yami kusekutheni muhle. Ngicela ukuthi abantu besilandeleke ngoba sizotholakala emapage amaningi ukusuka manje kuya phambili. Sabaselenge bazosithola ku Facebook, ku WhatsApp abafuna ukusithola nako kunye ukugugula kanjalo intweni ezikanjalo ukuqhubeka kuya phambili ku Twitter sizotholakala kungekudala. Kusukela manje kodwa nje njengoba sila sizokwezethula ekutheni noma sivula lezo zinto noma sivula lezi ndawo zokuxhumana nibe khona la sixhumana khona niseseke sibasha kulomkhakha. Sangenza futhi nokuthi mhlambe kukhona la sizoba namaphuthanyana khona. Siyacela ukuthi umuntu mhlambe ebe nawo umbono okusakha siye phambili. Kungabikho umuntu ozofaka umbono ozosehlisa lo mdlalo esiyitshethi sinawo noma kulolu uthando sinalo. La emculweni ke size impela ngokuthi siyathanda ukudlala nezinye insizwa futhi ke sikhona impela nje ekuthini siyahlabelela akukho la sishoda khona. Ingoma ibhaliwe ke la ekhaya. Zikhona ingoma zothando, zikhona ingoma zensizwa ngokuhlukana kwazo. Angizukwanda ke namaningi ngoba ngingedwa njengoba ngishilo wathi kuleli qembu sibathathu njengoba sibathathu kanje.
Ngiyabingelela kakhulu nje South Africa enhla enzansi izweni ngiyabingelela. Igama lami mina ngumsizwa kaHlonga. La engikhulele khona ngikhulele indawo engikhulele kiyo esigodini eNzimane. Nje kodwa sonke ke nje sikanjalo ngisikhulele kiyo leyo ndawo eNzimane. Ke sahamba sabona ukuthi kunento ekhona lapha esigodini nje sibuka nje nathi sifunda. Akaze kube khona umuntu othi mhlambe ngapha abantu ukudla kwendlebe. Sahamba sabuka sathi singakwenza ukuthi sipha abantu ukudla kwendlebe lapha yana kuleya ndawo yaselele. Kodwa into esiyenzayo lapha elenge akusiyona yethu kodwa siyenzela umphakathi nje wakhona lapha elenge ukuthi wonke umphakathi awukholelele ukuthi njengoba senza nje sidile siyenzela nje bonke abantu bakhona ukuthi akekho umculi lapha elenge osiqopheleni ukuthi bengabheka kuye noma ukuthi mhlambe bengathembela kuye kodwa nje kube khona ukuthi nje abaculi abakhona bale kude kodwa futhi noma becula abekho leli qophelelo ukuthi mhlambe ngithembela kubo. Kodwa ke njengoba sinenza lesidile sinenzela isidile inengoma zothando ikakhulukazi inomlayezo komunye nomunye waphela sesebasha singabantu abasebasha kodwa nje uzothola ihawu kule CD uzothola ingoma yothando uzothola nje umyalezo nje ukuthi kwenzakalani la nje sesithi ke mina ke nje abantu bonke nje South Africa yonkana ake sibehambane sibe munye siphushe nje ngendlela esophusha ngayo ukuthi le CD nje nomunye ebe neyakhe. Siyabonga kakhulu lokho nje ukudlulisa lokho akukho okuningi singakusho. Sanibonani mphakathi wakithi abantu. Lo nibingelelayo ke usibhamu sikwabo kwamamoyisi ngoba bebimbiza nasegasethini mhlambe naye nithulile nizakuza konke lokho. Abanye ke bathi usidubula abaye bathi mawuzeni ayi mani nje ngabizo olithandayo lokho kodwa engilaziyo mina engimtshela ngapha usibhamu sikwabo. Ngikhuluma lapha ngengoma yethu le yabafana abaselenge ngeCD esikhiphayo. iCD nje esikhiphayo le umphakathi wonke kumele uyilalele uyithande. Unengoma zonke zongafika uthanda umdala umncane uyofika ethande nje la abaselenge laba. Ngitshela nje umphakathi wonke wase South Africa ukuthi uyilalele kahle uzuyizwa ngawuthembisa ukuthi na ufike nje phakathi uzokuzwa konke okufanele ukuzwe. Bonke nje ubumnandi bomculo ewudingayo uzofika uthole khona phakathi. Ngeke ngithi ngitshela abantu abaselenge boyithola ngendlela boyocaphunela bona nabo ngokwabo bayafisa ngiyakwazi ukuthi bekhona amaciko aselenge avelayo bengalo belalela amaciko wonke. Ngeke ngize ngitshela izwe lonke baluthathe bayasazi bona abaningi basibona njengoba besibhikile nje hawu bambona nangusidubule bamazi kahle ikakhulukazi nje nasengomeni bafana bezakhamuzi bambonile isidubule. Ufuna ukukhuluma namputhi nokuthola iduze kwami ugamugami lo
Mboneni kahle uyigamgam lo ninjinunu menizina abaye bengamemeza namanje bethi yinunu uyosabela khona la uye kanye lo gamgam wakwaSithole yinunu le ifikile ke manje sifike ngelinye iside phindani isilandele kakhulu kunengoma lapha ezimnandi kakhulu engingayitshela ngazo ezimnandi kakhulu yabona nje ezothando ingoma zomnsizwa zokugida nje ingoma kuyinto esiyaziyo into ekhona nje kakhulu into omusha nje uzojabula kakhulu nasikudlalela ingoma kunengoma lapha edliwe soka lami ngiyathanda soka lami hayi ingoma nje leyo kunengoma lapha ethi wahlula ngikubonisa ingoma leyo yabafana baselenga emnandi siningi nje ngeke ngiyiqede kakhulu bakithi nizojabula gijimana edolo niyithenge nisupporte kakhulu ngicela uba nisupporte kakhulu ngesethembiso sokuthi hayi ngeke sineze phansi ngeke sinilalelise futhi into engekho ngiyabonga kakhulu ngiyojabula kakhulu uma kwenzeke ngendlela konke Tshela kungesembuye Ukazowa niwona lapho Ngithi ngitshela kungesembuye Ukazowa niwona lapho Ngithi ngitshela ke mawuseni Wowa niwona lapho Mhlambe okuncane nje akusalanga kodwa nje ake ngisangigcizelela la ekutheni kunabantu mhlambe bazothi bazothanda ukusilandela kahle kahle sifisa bonke abantu besilandele kulo msebenzi wethu ngoba akukho umuntu omgadla kuye asigadlanga kubaculi bakithi noma ungezwe amagama alumelayo mhlambe kodwa kuyobe kungasikhona ukuthi bekukho umuntu ade siqondise kuye bekukunje ingoma mhlambe iqondane nalawo magama sekungayo ukuthi nje mhlambe onenxeba ke mhlambe ethintekile siyaxolisa kulo ndawo akusithina esiqonda ukuthi senze kanjalo indlela ingoma ekhandeke ngayo la sicela ukuthi mhlambe abantu abazothanda ukusilekelela embonweni ukusiqhubha sephambili ngoba sabantu abasha abasadinga ukuboniswa kwezinye indawo nokuqhashwa mhlambe umuntu ongathanda ukusiqhasha mhlambe ukusibona eduzane nongathanda ukusazisa ukuthize nje mhlambe kumele sikwenze ngomsebenzi wethu siyatholakala sinazi inamba zikhona inamba zika Mawuzeni zikhona inamba zami zikhona inamba zika Phuma Esithini ezizobonakala lapho escreenini mawubheka lapha escreenini uzoyibona lezo namba engicathi namagama uzowabona lapho ukuthi le inamba kabani le inamba kabani ukusakha ke siqhubekele phambili mhlambe nokunye nabafuna ukusiqhasha ngoba nakho siyakufisa ngoba nje sisho sithi abantu ade bedlala ingoma kulula ukuthi mangabe mhlambe ufuna ukubona into ethize ngamehlo ungasafuna mhlambe ukulala umculo kukhona kuningi osangakubona la kithi masiphambi kwakho sesikwenzela bukhoma umculo wethu lo sithi size nawo siyakwazi nokudlala nje ubukhoma siyakwazi nje ngishilo nasekuqala ukuthi siyakwazi ukuyishala futhi neginqe nomculo sicula impela bukhoma akukho ukuthi siyacela mhlambe abantu abathize abazosilekelela kiwo njengeqembu asikabi ifike emazingeni mhlambe ukuthi akabi na company esikiyo njengamanje kodwa ukuba khona kwethu ekutheni sikhiphe lo msebenzi sinenhloso ukuthi mhlambe mase ukhiphile bakhona abantu abangasilekelela ekutheni besiphathe siqhubekele phambili nomsebenzi wethu ngoba sinenhloso yokuya phambili ekugcineni makungenzeka ngendlela esifisa ngayo bakhona abaculi esifisa ukuthi nathi bephume ngaphansi kwethu bephume ngokuthi baphiwe yithina siyafisa ukuthi sikhule siye phambili njengabanye abaculi abanamagama abagcine bakha abaculi abanye nathi siyafisa ukuthi ke sikhulele kulelo zinga lelo kungagcini mhlambe la esisekhona namhlanje siyacela ukuthi njengoba sengisho ukuthi amafoni azobonakala lapho abantu besilandele na Facebook na ku Twitter kanjalo silandeleke nje endaweni eziningi zokuxhumana sikhona kusuka manje kuya phambili sizocela isupport kakhulu be download nalokho mhlambe esizobe sikukhipha ngoba sabantu abazozama ukuyikhandla ngakho konke okusemandleni ukuthi sikwenze konke ekudingwa abantu ngoba siyawubona indlela umculo uhamba ngayo ukuthi ufuna kwenzekeni siyacela ukulekeleleka kikho konke lokhu esengicelile ngikhulumela iqembu ke lilonke ke mhlambe ekutheni kulokho kodwa imbone eminye isizo mawufonela uMawuzeni ufonela uPhuma Esithini ufonela mina okuningi uzokuthola nje njengeqembu ngiyabonga kakhulu kulokho ngicela ukulandeleka noma sicela ukulandeleka njengeqembu labasebenzi siyabonga